Ngabe uyasho nje usufuna inamba yami. Amadoda are so unbelievable. So we can't always trust them. Yazi ngiyezwa kunento embi ezokwenzeka la ekhaya. Ukuthi ngoba ngiyibona ngibuye nayo ngize nayo la ekhaya. Ngokushesha nje usufuna ukubuya nayo. Uzofebela kimi mina. Akusakhanyiswa manje. Ukhisimusi wokuqala lozofika njengamanje uma engasekho emhlabeni. Manje uzoba isangoma, sehleze egqizile. And then nokwenzakalani? Umuthi wokuthi umuzi ulala nenye ingane lingavuki. Ngenxa yothando onalo ngalo mfana lo, kuzomela ukuthi ukwenze.